Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushere, ungakhohlwa nokukhomenta kwi-commentary box khona izokwazi ukufinyelela nakwabanye le video. Namhlanje-ke sizoke sibuke ukusebenza kwe-MK Disaster, lapho-ke besuke behamba beya la kwenzakale khona izinhlekelele ukuthi bafike benze njani. Kodwa-ke iKhaya TV2 iqoqeleke amavidiyo ayindawo ey'hlukahlukene. Awubone-ke lamavidiyo, u-enjoy. Nakwi-portfolio ka-disaster ukuthi bekwazi ukuqhubeka besebenze ngoba izone yona itself is united, nama-members ka-disaster nawo are-united. Ingakho kungekho umsindo futhi ingakho ama-program ase-Pass 4 e-athendeka kalula. Siyacela futhi ukuthi lo moya we-unity yomkhonto wesizwe idlulele nakwamanye amazone, ukuthi mazone i-leadership yomkhonto ayibe united manje. Siku-2025 sibheke 2026, asekho isikhathi sokudlala nesikhathi sokubanga izinto ey'ngekho. La comrade asibe negoli elilodwa lokuyosebenza, sisebenzele umkhonto wesizwe. Bese sincenxa futhi ukuthi nina-ke ama-comrade enikwi-portfolio ka-disaster, siyacela comrade ningapheli amandla ngoba njengamanje inini enithenjiwe la eThekwini, ngoba inini eni-active kunazo zonke ezinye iy'nhlaka ey'khona. Okwamanje kusayinini ama-members e-portfolio yaka-disaster. And siyabonga kakhulu comrade, ngiyacela nje nishayele ihlombe comrade ngoba ni-recognize ku-national, ni-recognize kwi-province, ni-recognize kwi-region. Abantu abalwisa nina comrade, ningabe nisaba-entertainer, ningabe nisabanaka manje, asisabaphenduli abantu abasilwisayo. Sesifocus kakhulu manje njengoba ku-2025 sifocus, asizwa lutho olusiphazamisayo ukuyowina iy'nhliziyo zabantu laphana besiyiwinele emkhontweni, ukuyowina amavoti siwawinele emkhontweni. Asisadidiseki manje, sifocus. Nobe kade khonzile ukuphuza, hayi manje 2025 siyehlisa manje ophuzweni. Nobe kade ekhonzile ukuqonywa, hayi siyehlisa futhi nakhona. Angazi noma ngisho ngithi nobe kade kukhonzile ukuqoma, angazi noma ngisho kodwa manje siyehlisa yonke into manje ngoba comrade sifuna ukuba sober. Angithi comrade, hayi sifuna ukuba sober manje, kumele sikhuzane manje sithi hey comrade, sikwi-trench manje sibhekene nempi. Siyoshaya ifinali manje ngo-2026, sifuna ukwenza sure ukuthi iTheku liwinwa umkhonto wesizwe. Umkhandlu waseThekwini ubuswe, ulawulwe umkhonto wesizwe. Imeya yeTheku kube imeya yomkhonto wesizwe. I-ESCO yeTheku kube i-ESCO yomkhonto wesizwe. Amakhansela eThekwini kuba amakhansela omkhonto wesizwe. Ama-PR khansela i-majority kuba omkhonto wesizwe. Umsebenzi wenu comrade, so ngicela ukuthi sibe focus. Ingakho comrade sila sinibonga nge-effort eniyifakayo ukuthi mama bezoni bamgqokise, omama bezoni bamgqokise ama-comrade. Mawala-ke namhlanje sifike sathola ishoshovu ze-EFF, manje sesithola ishoshovu ze-ANC zizojoyina umkhonto.
Hayi siyabonga kakhulu masosha. La sise-Ward 79 la. Hey abantu balana bawuthanda kakhulu imisebenzi wenziwa umkhonto. Bathatha isinqumo sokuyishiya iy'nhlangano zabo. Nimgade newadi, nimgade lo mama, nimsupport nimlekelele ezintweni zomkhonto sizophatha. Lo mama udila ne-Coca-Cola. Lo mama umama useyimemba yomkhonto wesizwe. Esikuthandayo ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ashintshe isikibhe besigqokile senhlangano yakhe ANC. Agqoke esomkhonto wesizwe. Lokho konke kwenzeka ngenxa yothando lwenu abantu abalibonayo likhombisa umphakathi. Amandla. Manja sila epassport Khumula Zone eMlazi ise-Ward 79 la ekhaya babe neshwa isehle sibuhlungu kwavele kwaqhuma igesi yaqhuma njengebhomu kwangasha kwavele kwabhasta njengebhomu kwawindonga indlu yawa phansi kanje njengoba uyibona-ke indlu ukuthi iwe kanjani la akushanga kodwa kwavele kwashaya ibhomu. Kodwa-ke thina njengomkhonto inhlangano enakekelayo umsebenzi wethu ukuthi uma umemba yomphakathi ilunga lomphakathi lehlelwe isisho esibuhlungu kanje, thina njengama-members omkhonto sizowenza ubuntu, sizoliduduza kube khona nokuncane esiphathele khona. Come 2026 abantu bayawazi umsebenzi omuhle womkhonto wesizwe. Amandla. Fire